Sanibonani la ku-One Shop Phakama, Nibingelelo Sifundo. Ukhuzane iDlamlenze selibiyele umuzi wakubo lapho limangaza abaculi abaningi kanye nabalandeli babo, lapho liqala khona ukubiyela umuzi wakhe nge-Stop Nonsense. Uthe okokuqala-ke umculi kamaskandi osebenzele ekhaya, njengoba ubona-ke imisebenzi yakhe eyivezile nje ukuthi ebiyele laphana, sazi noma kune-security futhi emzini wakhe. Cela nje ushiye umbono wakho nje mbukeli wethu ukuthi ngabe kuhleni ukusebenzela ekhaya. Vele umsebenzi owenzayo ukuthi uyasebenza, veze nje ekhaya ukuthi uyasebenza ulijongo. NjengoKhuzane veza nje ukuthi yena uyalisebenzela ikhala lakubo. Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe mbukeli wethu. Ngiyabonga. Don't